Wena ungasaphinde ungibuze ngoba bakho ngizwe uthi ngithini. Zanele. Qinisile makhosi. Nami izolo ngathekiwe ekuseni bayafru. Enokwenzakala kenzele nami izolo. Nawe uhlaseliwe. Hlaseliwe izolo ekuseni ngiyaphuma nangunesigidla. Angizwanga umoya, ngithi kwenzakaleni izolo? Ngiyakubulala. Ngiyakubulala. Uzanele bambule. Uzokulunga. Zanele. Ngifuna uchubeke ube indlebe namehlo sibala. Uzogcinile uzogcina zivezile, akhonakala ukuthi akazifihla ngayo. No, ngiphezu kwayo sibala. Funa ukubona isithando sami, yeah, eMpumalanga. Ngifuna ukubona ulavi wami, yeah, shona malanga. Ungabayeki basixabanise, yeah, wena malanga, wena malanga, wena malanga, wena malanga. Ngifuna ukuba nawe, yeah, wena malanga, wena malanga, wena malanga. Ngifuna ukuba nawe, yeah. Ke ngifonela uMathibela lo Ntleke. Ekhweni. Ye kunjani? Kanti khongitshela, kuba yini ngizwe indaba ezimbi kangaka koste ngizwe estradeni wena uhlule ukungitshela. Ngisho indaba le yokuthi kulo umntazananyana omncane enimtholileko lo obhubhileko lo. Kuba yini ungangitsheli? Hayi ungangitsheli ukuthi ngikhululeke man. Ngifuna into le kuyiqalisise banarhweni. Utholisise ukuthi kwenzakaleni lapho. Hayi ungangitsheli ngemali manrhweni. Ngizokulungisela uyazi musi. Kade siphusha into le mina nawe. Ya wenze njalo ndoda. Ungafuni ungisilinga rhweni. Uyangizwa? Erhweni. Dropile. Sathana. Hey. Hayi, yazi ngithusile. Ngithusile. Ya, ngithusile. Ngitshela ukuthi kokode before ungena. Kokode ekhishini? Kusukela nini sikokode ekhishini? Ungicela njani? Anyway, ibafuna yakho le ngifuna uhamba nayo. I-boyfriend yami. Tshela ukuthi ungabafuni izinto zami. Space. Space. Abantu bafuna ukuleft namhlanje. Alright makhathini ngikipilize key. Sure ntwana yami wosh. Salute ntwana yami ngalesifana usenzile isimasha grain ngithola. Ngithi nangu 6. Nazo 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 mponza yami yazi mina njengerodo lakho ngeke ngidisappoint. Ntwana yabona kule viki leli nginesipani sibaluleke kabi. Yabona labantu laba bafuna lama order man. Ayingithembe wena. Lo ngezipoza yami kunemali yazi mina. On. Ntwana kumele ube mehlo mamba kulokhu. Ube isikhova. Kwangempela. Yini impoza yami isipani shunakalani. Ngifana lo mntwana ka ubani lo? Maphosa. Nalokhu okuncane kwakaNtuli. Kodwa poza lami labantu laba bayingozi bazongibulala. Hayi mina ngakubulala. Cala. And angikubuzi ngiyakutshela. Kodwa poza Endoda, awuhambi uyokwenza isibani. Futhi akusuka la. Alright poza. Laba bangazi laba. Hayi ntwana nasekasi va ngibitse nkalakatha ubize sompempe sizothe halakatha re mpotsa ka bokento ra ba di get down nice nice. Koko. Hi. Unjani? Khona njani? Ngiyaphila. Khona. Isikhulana ngothanda ukudla ngekho. Uthanda ukuhle uthe uza kuwe msa. Hawa, ngizange Njani ukuthi uza kuwe? Hawa, ngazi. Zange ukhulume naye? Angazi yazi. Phela naye uya-acta malanga. Let me check. Okay-ke. Uzangitshela uzangitshela angifonele. Ngitshele kuma-app. Okay, ngizomtshela. Nathi usitshele. Okay, ngitshele. Andikwazi nokuzibamba, inhliziyo iyavuya. Angitshele Magayi. Yini le engizwa la ngaphandle? Isibhoza ngikena ukuthi imishini ivaye kanjani yakena. Yanginyenyisa indaba yokuthithisa uyathithisa kulamalanga wena sala. Eh? Ususe bokufakazi man. Ah sure boss, yonke ufakazi ngibususile correctly. Into engayifuni ukuthi lamaphoyisa angilandele. Abe nje ngathi ngibona ngathi ngizinyela. Angiyifunda ile. Ah relax big boss, ngiphethe yonke indaba. Yazi ngihlangane ney'tshomi zakho zesikoleni bathi ngililethise. Uyangizwa mara? Hawu, kumngathi uyalila nje, kwenzakalani? Mama. Wenzeni mama? Mara, sebenzeni-ke mama nje. Mara umama uyakuthanda yazi, yonke into ayenza kuyenza ngenxa yokuthi uyakuthanda. Okay, hayi ngizokhuluma naye yena sengikhulumile naye mara ngizokuzama ukukhuluma naye ne. Yabo uyakuthanda ngisho? Yeah, thulani. Isibari. Ya ndoda. Ngicabanga ukuthi manje sekuyisikhathi sokuthi sigadle. Awuhlanganise umkhandlu lapho. Ya, hlanganisa umkhandlu lapho ubatshele ukuthi nginespan ezosigaya imali enye ehle khulu. Ya, Sibari. Utsho ukuthini-ke no Sibari? Ah, yesibari, nawe ufasana omdefiyela ukuthi aboguluva bashaya fail ngeguncinci. Bazosincanya lesipani. Ya, siyaya tathu. Ya, hayi siphethe lento. Ziyokhala Sibari uyothi ngasho. Mkholozi. Noma la ubuthanda kuhle. Uthanda kuhle baba ngimtholi. Bengithi ngizama ukumfundela mara ngimtholi. Mara ukufuna khona kwayo nje uthi uyomfuna. Ah, zonke ngiva. Ngifuna bangibambe inkunzi. Hayi, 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 hayi. Uyawazi umndeni lo uthi kwakabani uma uthi bakubamba inkunzi. Phela mina ngikulule angisondelwa. Bayangazi. Ngikade bengalindele. Manje baba usoyenza njani? Mina bengithi namhlanje singalali singakamtholi. Ayisukunyeka. Kamare sithome nje somfuna nje siphume zithu siyomfuna. Okay baba, uthi ngimposte ku-internet. Yeah, yenza njalo kuzokusiza vele. Mina uthi ngifonele uMahlangu ngimcheck. Ngimazise vele. Ayikwazi. Hlangu. Andikwazi nokuzibamba, inhliziyo iyavuya. Makhosi. Yo. Madoda. Makhosi. Yini ifikile la kade ngakho mina. Yimina bantangunyangangono naye. Asilile inyanga ya. Yimi madoda, khulumani madoda. Makhosi. Nifunani madoda? Awuyalazi udaba makhosi. Ya madoda. Ya, hayi. Ya. Le indlela uyazi ngayo makhosi. Oh. Oh. Makhosi. Hey madoda. Makhosi. Niyibona le nto? Makhosi. Madoda. Nizoyithatha. Nikhulume naye. Makhosi. Nibjela kahle ukuthi lokhu nifuna yini la kiyo la. Makhosi. Madoda. Madoda. Makhosi. Madoda. Makhosi. Avumani bo. Siyavuma. Awuthokoza bogogo. Thokoza bogogo nomkhulu. Yo madoda. Makhosi. Makhosi. Madoda. Makhosi. Ngiqinisa mani. Asilile makhosi. Ngiqinisa madoda. Asilile makhosi. Asilile makhosi. Yekho umuntu odlula mina madoda. Makhosi. Inyanga enkulu ebhalayo. Makhosi. Makhosi. Vumani bo. Siyavuma. Vumani bo. Siyavuma. Vumani bo madoda. Siyavuma. Madoda vumani bo. Siyavuma. Ya ngitofamba kahle. Asilile makhosi. Asilile makhosi. Ndiregeni kuhle madoda. Makhosi. Ningaphazamiseki. Makhosi. Hey madoda. Makhosi. Niphelele ningashiyani madoda. Makhosi. Nihambe nonke niphelele. Makhosi. Madoda. Makhosi. Vumani bo. Siyavuma makhosi. Vumani bo. Siyavuma. Hey madoda. Ngizobamba mama. Lokhu iphatha ifake emlomeni. Makusekusukile intiro yale. Alright, mara sithando sami. Yebo mntwana. Ngiyajabulisa ukuba nawe lezi ngicela ekhaya. Nami ngiyajabula. Serious. Amara ukhombisa ukuba right. Awu ngi-right. Yeah, serious. Ngifuna ukukhombisa ukuthi right. Okay, sibonga.